Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha la ekhaya, ngicela ushaye subscribe, bese ushare ilink nakwabanye ukuze nabo bezowazi kabanzi bengaphutheli. Ucele bezo-subscribe, cele wonke umuntu ohleli la. Bebuka ku-TikTok, sifollowe, ulike, ungi-inbox number WhatsApp. Namhlanje sizokhuluma ngamaphupho ngendandatho yomshado. Abaningi bathi i-ring yomshado. Baningi abake babuza, so ngithi-ake ngibahlanganise ngibachazele impendulo yabo kunansi ividiyo. Uma uphupha ukuthi ulahlekelwe yindandatho yakho yomshado, leli phupho lisuke libika ukuthi awusamthandi umyeni wakho noma unkosikazi wakho. Amaphupho akanjena-ke asuke ebika into ekanjalo. Uma ukuthi-ke nawe ubuliphuphile kanti ushadile, awukuy'buza umbuzo ukuthi ngabe ngisasithanda yini isithandwa sami. Ungakhohlwa-ke ukushaya u-subscribe, usifollowe ku-TikTok, kune-page lapha ku-Facebook lithi sicaza amaphupho 2, uhambe uyoli-like ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini uma-ke sifaka amavidiyo. Inamba ngicela ungi-inbox-e ukuze ngizokunikeza inamba ka-WhatsApp. Nisale kahle.